Ngathola senginabafana nje abaningi ekhaya nami amadoda ngihleli nabo ekhaya. Ngiyalibonga ukuthi ngona nkosazana, Nkosi yamakhosi, Nkosi busizwe. Siyabonga mbukeli ngokubukela nalu uhlelo lakho uvuthelani ucilongo uhlelo lwamaNazaretha. Siyathemba uluthokozele. Siyacabanga ukuthi uzophinda ubize nabangani, ubize nomakhelwane, nibuye nizohlala khona lapho ekhaya nilibuke lolu hlelo. Siphinde sihlangane ngokuzayo. Inkosi inibusise. Be.